ngiphethe ukhathide ngobese, ngiphethe uking isifiso simiya, ngiphethe ukhetha kwala, ngiphethe uboniswa mnto, ngiphethe umandla magwaza, ngiphethe umloza buthelezi, ngiphethe uZanele Mbokazi, ngiphethe uNeliswa Cele, ngiphethe uNolwazi Mathe, ngiphethe uZandile Zilidlala, ngiphethe uNkosinathi Mshemu, ngiphethe uBingelela Mbanda, ngiphethe uDJ Isiqemeza, ngiphethe uZama Mseleku, ngiphethe uLucky Kameya Zenkosi, Phindile Phindibewe, ngiphethe uSibiya Mhlomo, ngiphethe uSimiphiliyela, ngiphethe uSibiyonze Mkiba Thuma Mkhize loyo, ngiphethe uThokozani Mafre Ungose, ngiphethe uLonda Mbatha, ngiphethe uDudu Nkosi, ngiphethe uVictor Molembe, ngiphethe uLinda Mhlobe, ngiphethe uThokozani Ndlovu, ngiyaphakamisa ukhozi ekuseni, ngiyaphakamisa ukhozi emini, ngiyaphakamisa ukhozi ebusuku, ngiphethe u-Ayanda Msweli wozomgwaqo, sifike emakhaya siphephile ngenxa yaMsweli, akukho khongozi esiphelelayo, ungasilalela ukhozi silalela u-Ayanda Msweli, mina ngiyathanda ukhozi. Bethona isivolume phezulu ngilalela ukhozi FM yazi. Anoma thiwa kuyabanda mfethu akunendaba mfethu, ukhuphula ukhozi FM mfethu. Asikho esinye nje engifuna ukusilalela ngaphandle kokhozi mfethu, sondeze la eduze mfethu ya. Nakho-ke mfethu njengoba somba semakhaya mfethu kunengilalela u-Ayanda Msweli mfethu, ngithi emgwaqweni kuhamba kanjani mfethu. Ya, awuvula isicaba mfethu ungene mfethu, sengiyahamba manje mfethu. Ngiyofika nini futhi emakhaya mfethu, sengiyahamba.